ngathi sikhiphetile kodwa ngifuna ukwazi ukuthi uthini mama mina kuphethe kabi ngayo ukuthi ngomrekhodani ngomtshela iyavela akamboni akamfoneli akenzi lutho and it's been a while wathi sokuthi wena wathi uyeka kuluma wena maye mina nginayo ne-right ukuthi yena mebulela umama mina ngithule ngingabatsheli laba abanye ngithule mina ngiqhubeke mina ngikhulise iy'ngane zakhe ngimkhulise naye afunde isikole kodwa yena ebabulala umzali wami akabangicabangeli nje beno-anthobo wakhe lo ekhuluma nazo lezo yindaba lezo ungasukela isigaxo singaka sendaba inkinga la kungizwisa ubuhlungu kakhulu ukuthi abantu abakhuluma lento abatshela umakantokoleta abantu abadala okuyibona ngabe balungisa impilo yethu noma bayasiqoqa njengey'ngane basihlalisa phansi kodwa bona ngathini bayasixova noma bayasiqhatha ngingayibeka kanjalo ngibonani mina njena yini le ngayenza mina engaka ke engabuya yisho ngixolise uma ngabe kufanele ngixolise kodwa yabona-ke leyo kuthiwa wabulala uma hhayi bayangigulela ngempela-ke futhi lapho akasho nje umuntu ukuthi khona lento yena afuna ukuthi mina ngihlehle ukuze ngingayiboni ukuthi benzani uma ngabe mhlawumbe khona into abayenzayo beno-anthobo wakhe lowo ngabantu usuka le ndaba enganga nje ukuthi umuntu wabulala umuntu ayikho phela into abayitholayo la especially kokuxaba uyathola imali ngumuntu uyamukela ukokuxa uma salahlekelwe umakanto sho ukuthi ulahlekelwe yona yonke into kuyena ayivele ukuthi ukugexesha iphathi yami kuvule ithuna esalenza phela nawe uthi asiyele lento asiyingcwabi njengamanje ngiyazizwa ukuthi akubhoyile Doko, zama ukubonana ngiyabonga nje ngiyabonga kakhulu isonto sami. Ngiyabonga. Okay. Bona lento bayihlanganise bonke bayazi bona ukuthi njengoba bona beyikhuluma bayisuselaphi bahloseni ngayo. Umuntu ongenalo ulwazi ukuthi lento iyaphi imina. Konjani esikoleni? Kumnandi. Kumnandi kakhulu. Namhlanje it's my day off, so I decided ukuthi since ngikhona endlini ngingenzi lutho angabe kulanda intwana yami esikoleni yabo ngimnike nje ifada love yabo into engamkhombisi yona njalo senze kumuntu obusy ohlezi esemsebenzini. Washo ngolutho namhlanje hlezi ithuku yahlupha nje wena. Wasahlupha manje? Ngisahlupha. Ngobani? Ngisahlupha. Yami nobanele awuwouldn't say ukuthi it's the best. Ngisho kanjena ngoba esikhathini ngangikho naye. Ngiyazama futhi nami not ukuthi nje bengekho grand nami ngihleli ngirelaxile nje. Because yena ubani wengane uyakhula nani. Ukuthi lento le ibuye imshaye ukuthi akekho grand ngokomqondo. Yabo nami lento le ibuye ngilimazeke kakhulu kwesikhathi esiningi. Ukuthi leyo nto sengiyayibona mina manje ukuthi iyona ngiyibona la kubanele. Umsubanelo njani? Njengoba niyihlobo kuba khona into oyibonayo mina njengoba ngimdala ngiyabona nje ukuthi njengoba esikoleni edonsa ngodiesel. Pastor mama. Mama. Maswelo mama. Uzothini ke iqala? Ngikwazi ukukhuluma nawe. Ma. Sithemba ukuthi uzoyibamba. Ubuye ngakhumbula ukuthi efele ngifonele uMandisa sikhulume about into uma ahleze ngihleli ngayo emqaleni about lento yami noMandisa yokuhlobana. Ngiphuma ngomlando. Besambe ngenyawo namhlanje. Lalela, yazi khona into engikufonelela yona la eserious kanjani. Ya imayelana naleyanto leyana esake sakhuluma ngayo vele before le esibongo ngangizabo
mina ngokwami esadeni lami mina sengi-up and ready for yonke into ngifele ngithumele uma lapho kini nomalume kuyibona abantu abazokhuluma kahle bazoconcluda yonke into because manje mina ngikwazi ukukhuluma kakhulu. Hayi mina lento le yesibongo yami noMandisa mina ibinga-affect ndawo and futhi bekuyinto nje ebengingenandaba nayo nanokuthi bekwenzakalani mina beku-right yonke into bekahle bengafuni ukwazi iqiniso nokuthi kwenzakalani nani because mina manginayo nje yonke into i-right impilo yami iphelele ukuthi kwenzakalani ngale it's fine. Yeah, because manje bese kwesikhathi esiside ngcono benze into esiyenze manje sivale le chapter yabo if ukuthi bona bafuna ukuthi mhlawumbe senze noma i-DNA mina I'm down ayikho inkinga ngifuna ngisho ukuthi nawo nankinga naye khona basesebavala umlomo lasikwazi ukwenza izinto zethu mfethu yabo. As much as I'm looking forward to kuyenza i-DNA ngisole nama-results futhi kungishayisa ngovalo futhi because manje angazi noma ngiredini for iqiniso yabo kodwa futhi nakhona futhi ngiyalifuna kodwa manje futhi nginovalo kahle kahle so nami ngifani nendawo yabo kodwa manje kugcina usuku lento kumele ngiyenzeke. Kwenzenjani? Mangaphathekile kahle emoyeni umuntu engisuke ngikhuluma naye kusekunqanti ngoba uyena umuntu osuke seduzane kwangaleso sikhathi futhi nawe lo nhlahla yakhe ukuthi mangingekho right emoyeni usuke seduzane nami. Ukushange idust uzokuvuka isinus kwenzenjani? Ngithola ucingo nanto olungicasulayo nje hayi futhi kancane kakhulu ukuthi nje sengayijudge ngiyacela ngathi inkosi ngicela ungisize nangolodwa usuku manje ngikhipha unyembezi ngikhishwe somando khathele manje yini manje uthina into ngikhathele nje umuntu uyangibuza kahle la uthi ngi-right yini ngiyabuza ukuthi awu ngi-right into kuyindaba uzongitshela ukuthi umakho uphuma edinwe efa lapha eGayiza ethi mina ngathi ku-Antshoko uwabulala uma wamdlisa uphoyizeni uma hlengo hayi into engekho nje leyo abantu abafuna ukuphusha ama-agenda zababhedayo nezinto engekho mhlawumbe banenhloso thizeni abafuna ukuzenza or mhlawumbe bafuna ukufaka abanye abantu emndenini abantu bangaphandle isidingo singekho. Umuntu owazi kahle ukukhula kwama uthi uma ukhula kabuhlungu kanjani yini angamiyeka aphumule ngoba uma la ekhona njengamanje ila ephumule khona ngokuthula yini lena ihlosile ngaso sonke isikhathi kancane kancane uma kancane uma ingoba nakabazi ubuhlungu engabuzwa mina kukhuluma wami ngingenayo imali yokuqasha imoto ukuthi aye esibhedlela ngimbeletha lemhlanje into engiphatha kabuhlungu kukona konke ngoba nami ngangifunda kuleso sikhathi uma egula sikhona sonke kodwa ke khona kuma noyedwa umama naye ngihambe ngomlandela amaphilisi kade ngimhambise esibhedlela udokotela ngamlalisi emshini ufuna ngibuye ngakusasa ngiyolanda amaphilisi ngimshiye endlini ngiyothi ngibuyathi uma ngikaze ngidle fale ngithini mina bekhona abantu endlini mina siningabe into engaziyeka mina through ukugula kwamanga yeka phansi yonke into ngalahle yona isoko lami engangilithanda ubaba wakho through yena hayi angifuni umuntu angenzisilima mina ekuhlukaneni kwami nobaba kaNqanti uyasikhathi uNqanti wayesemncane ngisazana nobaba wakhe khona isikhathi engisikhumbulayo nje angifonela ngaso ubaba wakhe engibuza ukuthi ngizombona nini ngamtshela ukuthi isikhathi anginaso wayesengikhethisa ukuthi ngikhetha bani yena noma ngakhetha uma wami ukuhlona kwami nje nobaba kaNqanti ngahlukaniswa ukuthi ngakhetha uma wami kunaye ngoba ngangeke ngiye kuma igula ngigijime ngekuyena ngoba uma wedinga uthando ngaleso sikhathi wedinga ukunakwa manje-ke lento le ngifuna mina ukuthi nawe uzama ukwehlisa umoya ngayo ungalokhu ucabanga kakhulu because nangazazi umuntu ogulayo uzogcina nawe usuphuka into zakho ugcina usuquleka la ayikho into engalungiseki kuzolunga kona mase sekumele kulunge isikhathi sakhona kithi izinto ey'ningi angifuni uyifake enhliziyweni uma kuziwa ngama-chicken because uyamazi umuntu onjani lo muntu ukhule naye uhlale naye kakhulu before thina siye sifike emhlabeni no-chicken le nto yamaka-chicken noma
iya-affect-a wena as much as ngingafuni ukuyingena. Because since uma yena umuntu akhuluma nami kakhulu endlini ngaphandle kwesibheni. Because ngisho mhlawumbe mina amthemba kakhulu ey'nganeni zakhe. So njalo bezofika njalo ze kumina ngizenza nemithwalo yakhe azoyithula la kumina nami ngiyazwela nami kuwumuntu egcina kosuku. Because kumnandi ukubuka umzali wakhe engekho right emoyeni. Uyabona ukuthi yini into edala ukuthi ngile ngihlala emqaleni ngendaba zale y'ngane zakho ezele ukuthi ngifuna ulungise iy'nto zazo ziqonde ngoba kusasa angifuni bahlupheke njengoba ngihlupheka nami. Ya abantu abadala vele bathanda ukuthi basifakele i-pressure because ngiyabona manje ukuthi la lento le angixoxela yona le sikhuluma ngayo la ugcine sefaka mina noma nabantwana bami ukuthi nami sefele ngenze izinto ngendlela e-right ney'ngane. Nami ngiyamvumela futhi lapho cause yena usebuka lento ngendlela ubudlelwane bakhe noma ka-chicken obuyibona akafuni ukuthi leyo nto le igcine isingena kumina nasey'nganeni noMandisa. Uhloseni wena nguMandisa yini le nihlosile mayelana ney'ngane nawe naye kwenzakalani ukuze ngazi kwaphela lezi ngane zami ley'ngane y'khuliswe yimina. Hayi busi noMandisa kuningi esikuhlosile ukuthi kuningi futhi engabe sekwenzekile kuyikona ukuthi kusenezinto ezisazivimbeli ilezi nawe engangakutshela ngazo ngaphambilini zokuthi asikwazi ukuqhubeka nezinto zethu kusakhona lento yesibongo but ngisathola ukuthi mina sinokuhlobana okukhona. Manje angikwazi ukwenza isithatha ezinye iy'nyathelo ngiqhubeke phambili ngempilo mina naye sakatholani ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngoba sesafana nesinqumo sokuthi ongcono vele sithatha i-DNA test soba u2 iyona ezobe isitshela ukuthi kwenzakalani. Ngizwa ngishaya uvalo mina ngoba mangase abuye ethi bayihlobo noma bahlobene angazi ukuthi ungathi uzokwenza kanjani. Iliphi isinyathelo azosithatha esingangishayisa ngovalo ngoba ngengazi ukuthi kuzokwenzakalani. Yathi nizosithela. Smesho. Ngicabanga ukuphekani. Ngicela ngishaya ushade nje kulate ngiyalimele ngiyasebenza nakusafana like always umunye ubamba ngala omunye abambe ngalapho selwanyanisi into engiyithandayo ukuthi omunye uyawasha omunye uyathula omunye uyaqoba omunye uyathosa but today I'm cooking for us and ngiyazibona nje ukuthi hayi ngenza ushadeni-ke namhlanje kohlanganisweni sisasibonke. Otherwise i-script sakho basisendile emsebenzini ngicabanga ukuthi kufanele sithi go through sona. Uke wathi go through sona khona mina first ngirevise indawo yasi Sengukubriefa nje Smash. So of late amanye ama-roles sengiwaphikhaphile in our relationship noSibangele ile yokuthi ngiqale ngimanage kancane with ama-acting gigs akhe okunye akuthola la eceleni boku-influencer page lakhe nokumfundisa uku-editha ama-video asuke waposta also nokumsupporta currently manje njengoba sesebenza ku-radio station iNanda FM. But ngiyajabula nje ukuthi le ndawo ize kanjena nje ukusebenza kwakho kanzima ngeke ngikubeke lokho eceleni ebengingakuthanda-ke sewulalela phela usuthi ndini indawo ngicanda umsindo ephuma kona. angithi ngifuna sukhohle lowo msindo ngokuthi ungangishayeki senze housewarming. Kahle kanti i-housewarming kanti i-housewarming ngoba i-housewarming umuza kusuphelile sekhona yonke into akakabanga ukuthi ama-built-in la sisahlele indaba zama-built-in kuwomishwane. Kubonga okungane kubonga okukhulu Smao. Manje-ke kwi-housewarming phela kumenywa nabantu. Phela ngiyamazi uma ezoqala into ngithanda ukuba serious. Kazi ikati lubone ngakuphi uchisi. Bengathanda ukuthi abantu bamemeke babe khona. Abantu Nomndeni wakho saphumule ngabantu. Indlela engizizwa ngayo nge-reaction yaSibangele bengi-expectile ngoba izinto azikho ma-right njengamanje. Azikho ngisho lukhulu kubi. Nami bengizama ukuthi
la sesikhona wonke umuntu abe aware ukuthi sesila ukuthi bamukelekile kodwa at the same time ngiye-expectile i-reaction anginike yona. Umndeni wami obanike lo khuluma ngawo. Abela ngikhuluma ngani? Yilo ngibeke lana yini. Lo mndeni wami okhuluma ngawo. Obani? Ngisho phela iy'ngane zakho noma mkhulu noma nantini. Dlala mina ngalala 6 days emotweni. Ngiyabanda la kule ndawo khona amanzi. Ngalala 6 days emotweni. Ngiyafuna ukuxola. Ngiyathanda. In fact ngixole. Angiqondile ukubuyisela emuva Smart. Angiqondile ngempela ukubuyisela emuva baby. Yazi senze njani? Ngene kunakala nje ngiyavela vele wayona yonke lento ayiqeda. Ombani bazodlani. Lale motweni dlala. Aphoqa isiphiwo sami. Wena manje ufuna ukulethela laba bantu la akekho ready. I'm still fixing myself. I'm just not ready. Hey, wababiza mfethu for your sake. Uzogcineni yonke into ngabani esukayo kuba wena ungababiza nje for your sake but mina nje engixolele bafethu. Ngixolele ngizodlalela kude nje nani ninonke. Ey'ntweni zonke ezenzakalayo I get to be blamed for anything eyenzakala mhlongo whether kuqatshana ney'ngane zakhe whether kiwa ngapha I get to be blamed and this time bengine-authority yokwenza something and ngibameme ngiba-include bese kuba kubona ukuthi benze njani. So I was happy for once ukuthi ngenze into ukuze ngi-avoid ukuthi ngelinye ilanga mase kuvuka izimpi kuthiwa vele wena wahamba yohlala noma wangasimema asikwazi ngisho ekhaya ngibalekela ini umsindo nenhlamba entsha phezu kwalezi engiphila nazo. Ngakumhlobo onjengaye ongikhatha iBhayibheli ke lelangalo kanti sengalalela nginomngane omusha lana iBhayibheli mntakwethu phela usisi lesikhathi ehamba lapha kada impepho thuma kancane ngiyifundela iBhayibheli ke now and then because I feel comfort. I have something for you. Ngicela ukhethe between the two. Yabo, ngina-optional 2. Nale. Nale. You tell the kids. Nodlala nama-invitation yakhe shem. Vele umemeva kulezo zinto zakho. Housewarming le. Ngimema abantu engangithi bona nesithando sami, our friends and family. This is beautiful. I love this one. Okay. Mangibona uSimangele ekhetha ama-invites kuyangijabulisa ngoba shuthi sihamba ngolayini owodwa ngoba ngiyabona ne-reaction aza nayo ukuthi hhayi uma sekwazi ukukhetha ngathi hhayi angiyithandi ngoba ikanje shuthi sisahamba ngolayini owodwa okunginika isithombe sokuthi uma sekufika usuku kobe kumnandi. Phela ngisho ingane indaba zomayangwane but-ke kokuchaba make sure they are there. Yeah. Onke nabantu laba ababalulekile yabazi abantu aba-close to me. Yeah. Uhleleni vele ukuthi kuzodliwani kuzokwenziwa sizoyenza kanjani yonke le nto uyazi ukuthi sisakha so angeke kuze kusiza ukuthi senze into izulu abantu bayafika la basibona njengey'lima nje ezenze ihaba lamadekha answeni. No, ngeke kube into efensi kuzoba nje straight tents ney'hlalo mhlawumbe ezo-20 ibranyana ney'papa kwenzele lipapa lapho-ke mnandi. So I'll make sure nakuthi I send these invites to ama-young ones zizowathumela online like on WhatsApp then ogogo abakhulile ngizowahambisa ngesandla yabo noma
waphela bekho kwenye inkundleni zokuxhumana. Ungakhuleka ngempela bese. Awuzozwakhe. Sengikhona ufemini ngayo. Futhi akasebenzi. Zobe khona. Uzoba noma mncane bakho. Futhi ifemini yakho yonke nje iyobila. Kuza. Ngikwazi ngisho ukusuza. Kuza baba right. Imali nje. Phela labo makasebafike la kungabonakala ngepapa liphopha lichitheke. Ningaza ngithinta umuntu. Mangibona uSibangele reactor ngendlela reactor ngayo ejoke around ngendaba yomndeni because ngiyazi ukuthi kusanama issues akhona with regards to incwadi nakho konke lokwenzakalayo. So kuyangijabulisa ukuthi sikwi-spirit esisodwa mina naye. Uthi ngishiye Sibangele. Ngiqhubeka nento zami. Hayi nami uthi ngikhuluma nephepha lami la sengishubele la uNkulunkulu uyakhuluma moya. Ubeziwe futhi. Uyabanja futhi ngendlela umoya ongcwele okhuluma ngayo manje ezandla. Ngiyabona kuzokwenzeka noma yini. Shumayeza manje. But I can never be a pastor. I'm ngizwanga lapho. Nawe khona kusina ukujeka esinakwenza ngoba ngempela ngalahla. Ngoba lesi sikaNkulunkulu balahla konke. Okwasezwe. Ngishumayela nje la endlini. Mhlawumbe ngabe uthisha wase-Sunday school. It's a beautiful day. Kubalele and ngisebenzele egcekeni ngenze i-art yami. Kubuhlungu-ke nanokuthi ngime emnyango walesikhohle engingakwazi nokungena kusona but asikho lapho. Ngoba ngisabhizi nomsebenzi wami la kungena imessage makethi ngiyabheka hayibo uDladla phela uDladla akakwazi ukungisendela i-SMS mina ngoba uDladla ubengangikhulumisi zonke lezi zinsuku ngoba umama bengangikhulumisi naye. Hayibo uyithola imessage kaDladla? Esadladla. Ndikasendele mina kuphela. Angazi. Mhlalisi. Kind of shocked because when uDladla didn't know that you guys were still chatting. Ikhona kowathi. Nemali. Hayibo. Imali sekumisha uma usho senomuzi. Futhi hayi ukuthi uma unomuzi kusebe nomuzi. I feel like umuntu okumele ngabe uyasi-addressa uyasi-invite uma ayudladla. UDladla ungena uhlangana uDladla. Angimi mina cause uma akangikhulumisi waDladla lo ngisendela imessage ke nje akangikhulumisi so ngi-understand ukuthi uzangisendela imessage ngaliphi. Dladla. Ukuya kwami khona vele ngiyazi ukuthi into ezoba amahliphi ngoba vele kuyoliwa lapho phambili. Akwazi uku-invite abantu kwi-housewarming yento enhle kangaka phela umuntu uma yenza i-housewarming usokuba nomuzi omusha. Uyofudumeza kanjani umuzi ngengxabano? Engabe usaramu kwesi-invite yini? Mamkhulu. Ngifuna ukumfonela nje manje ngimbuze ukuthi yena uyaya yini u-invite yini. Kodwa nje mina kodwa futhi naye uma ngi-invite ngizokumconvince ukuthi angayi. Online. Online and Susulindele for lezi response and guys ngikwazi ukumnika manje. Ngizomziba kodwa ngi-conflicted ngenxa noDladla Nkosi yami. Kodwa ungalingeze kubona usulapho. asilapho. Unesitep. Akona sibhadla khona. Asihambi baba, asilapho. uChicken naye-ke hhayi ngiyamazi umntamami esethe into akayenzakalezi and ngiyazi ngoba ethi nje akayi. Njengoba vese ngithatheka ngale ndlela engithatheka ngayo imina engizidayisa uqobo ukuze ngibe umama onesidima kumele ukuthi ngihambe isonto. uChicken wakwangifonela engitshela ukuthi engathi sengingenabambana ngamavele emuna Unembuzo ealayinile. nazi indaba efonini yami ngisendelwa i-invite uDladla shuthi kuyoliwa lapho.